Ngithake ngidlulise nasi isikhalazo la su-association wemboni yamatekisi. Sinenkinga la siyeza ukuthi izwe manje la ku level 1. Kodwa thina sifile ngathi siyekelele ngaphandle asibalwa. Ngoba uhulumeni naye umbalula babegcine bethe iquantum alilayishe 100%. Kanti umthethwali iquantum nje la eMzansi lilayisha 200%. Kuhlukana nawe akakhona na ubamba u250%. Manje methi asilayishe 100% kufana nokuthi silayisha u-half we-capacity ye-quantum. I-quantum lale eMzansi ngikuyaziwa yonke indawo lilayisha 200%. Amabhakede nje manje ahlela leli uthuli ngoba siloke sawabeka lokho kuthiwa asilayishe 100%. Akasahlali lutho. Siyalimala kakhulu-ke nje ngemboni yamatekisi. Khala bamkeza ulayisha kanjani etheleni lami leyo moto isemuva nje. Sanibonani bakwethu, ikhona igugu u50 randi. Sanibonani bakwethu, ukhona umuthi wamagundane, imbungulo omiyane.